Uhlalelo uvalweni umphakathi wasemlalazi eshowe ngenxa yesilwane sasendle esibukeka njengenja okuthiwa sidla imfuyo nabantu. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyo le channel ehamba phambili inkeze lami igama umfeza kwentuthuko wakhumalo Bahlezi sibona amagumede. Mawukuthi usemusha la ekhaya sicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Uhlalelo uvalweni umphakathi wasemlalazi eshowe ngenxa yesilwane sasendle esibukeka njengenja okuthiwa sidla imfuyo nabantu, futhi sisanda kuhlasela umliso okuthiwa usegunjini labagula kakhulu esibhedlela lapha. Abezindaba bathola ukuthi lesilwane besimluma kwesingenhla lapha. Unene ulimele kakhulu lapha, isimo sibi impela lapha esibhedlela lapha. Isakhamuzi esithe asithandisisa ukuthi kudalule igama lakho ephephandabeni lapha, sithe amadoda endawo ayayidingida impela le ndaba yesilwane. Kuhlukene imbono ngoba kukhona abasola ukuthi inkakha lena, kanti kubuye kusola ukuthi ujakalasi lona ocanasayo nje usuke efuna okudliwayo. Umthombo olwazi kahle udaba uthe ngesikhathi kusabatshaza ukulimala okukanene kuzwakala ukuthi lesilwane sesikhonjwa kwenye indawo lapho besihubha abantu nezinkukhu. Kuthiwa konakala umuntu ezama ukuphazamisa isilwane uma sidla izinkukhu lapha sivele sivuke indlobane lapha. Bafethu bekulona udaba benginikela namhlanje kwezisenkezweni lesu elasikhuluma khona ngendaba engekho right la nendawo khona yasemlalazi okuhlasela isilwane esibukeka njengojakalasi okuthiwa sidla izinkukhu kanjalo futhi nabantu. Indaba engekho mnandi kahle leyo nganza kwethu. Ningakhohlwa ukuthi ukusubscribe nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Niphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.